Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashela uma azosichazela kabanzi ukuthi why ala. Cela simuze ukuthi siphatheleni. Sawubona. Sanibonani babukeli. Kunjani ma? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubuye kuphi ngokuhlala? Igama lami nguZandile Mkhize, ngibuya eHammersdale kodwa okwamanje ngihlala eChesterville. Oh, okay. So, cela siqonde nje emfihlweni. Yini lekubekela namhlanje? Hey, kunzima mntama, kunzima. Umnyeni wami ngineminyaka e11 ngishadile naye. Sibe nenkinga ongabathola abantwana nje eside isikhathi. Engangokuba ke bese ngihleli phezulu kwelahle uma mezale ngihleli ubhampa. Ingane eyifuna la. Ha, ufuna umzukulu. Ayimfuna la umzukulu futhi ke nje ubenza sure ukuthi ngiyakuzwa lokho ngoba ubengitshela nokungitshela ukuthi abantu engagana kanye nabo bazela ingane nga4. Ogogo bayadlalisa. Kanti mina ngangizokwenzani la ekhaya kusho ukuthi ngizodla ukudla kuphela. Manje kwi-previous relationship kababa akaze amthola umntwana. Cha impela ke satholana naye nje sisakhula singena ingane sobabili. Okay. So asinayo ihistory yabantwana sobabili mangabe singena emshadweni. Ihambe ke lento ingiphathe kabi ngoba nobaba bandla nkosami ubezama ngayo yonke indlela phathi imbiza enze yonke into senza ama pregnancy test abuye negative. Into ebengimthanda ngayo ke ube supportive kakhulu kumina nomshado wethu. Bekuthi noma uma wakhe engithuka engibiza ngawo amagama abantu besifazana abangazali kodwa yena angimele angivikele. Njengonkosikazi wakhe. Yebo, njengonkosikazi wakhe. Hayi cha ungangimela kakhulu. So ubaba yena ube khona ukuzama ngeimbiza esidini lakhe wena esidini lakho mhlambe akukho kuseka wakuzama. Cha impela akukho engangikuzamile kanye nobaba esidini lami. Yebo engangokuba ke uthe mangibona lesimo siqhubeka ngibona kuba kanje. Ngibeke into engilethela okwangempela ke iyo lokuthi ngizoconfessa manje ukuthi ubaba ngagcina ngenze into engazi nami ngishawa ukuthukwa ngala ngoba ngangiye ngimtshela ubaba ukuthi mhlawumbe asambe siyohlola kodokotela ukuthi khamba kahle yini. Ubaba ke umuntu wesiZulu kakhulu izinto ezinjalo akahlangani nazo. Oh okay. So wayekholelwa kuzona imbiza zakhe lezi. So ngabona ke nami ukuthi njengomama angisukume phela ngibona ukuthi kwenzakalani. So nje uma dungubuzile ke ekuqaleni into yokuqala yami istep sami sokuqala engasenza ukuya kudokotela ukuthi angihlole ukuthi nginayo yini inzalo mina njengomama. So udokotela wathi mase ngihlolile wathola ukuthi inzalo nginayo. Oh okay. Shuthi inkinga isesayidini lababa. Inkinga isesayidini kababa. Angicele ke ukuthi ngize naye ubaba azohlola. Angimcelanga ngqo ubaba ukuthi azohlola kodwa ngaye ngayihlokoloza nje into kanjalo ngifuna ukumbona ukuthi umephi yena. Mind you ngumama omhloniphayo umnyeni wami njengoba naye engisekela. So kwaba nalokho nami mina ukuthi uma ngavele ngifike ngibhadlaze le ndaba ukuthi mina udokotela ungicheckile ngiyazala uzomehlisa isithunzi lokho futhi kuzombulala ngaphakathi. So into engabe sengiyenza ke engishisayo ke manje le ebangukuthi ngakwazi nokulala ngenxa yepressure bengiyithola ngimama nami ke ngabe ke sekithi ake ngibone ukuthi mase kuthiwa ngithi angeke kwenzeke yini ngenzela ukuzovala lesi sikhala ngoba ubaba ingane uyayithanda ukuthi abe nayo plus nami uyangithanda uyangimela nomama wakhe ethini zonke izinto ezibhlungu ayisho kumina umama wakhe uyalukhunja ubaba uyangivikela kuzona. Ngazama ke nami ngizothi kusho ukuthi sasikhohlisene ngoba lento iyangidla sasikhulume nomngane nami ukuyena manje naye akasekho emhlabeni engathi mangimxoxela ngalesi simo wavelana nje wena washo kwalula athi hayibo mngane besana uhambe umtholela ingane ngoba vele uyakuthanda nengane futhi uyayifuna ngeke azi. Hey anda ingcindezi ke nami mntakaThixo ngakwenza ke lokho. Manje uya kubantu abadonate ngesperm noma wenza kanjani? Angenzanga kanjalo phela nami ngithi ngisamusha nami umshado nje bangisho ukuthi lapho mhlawumbe sasino4 ezishadile. Ngangithi mangiphuma nami ngisheleke. Hayi ke ngingeneke nami kuloso silingo kodwa angiyile ngothando lapha ngifuna ukubona nje uma ngase ngibe budedengu kungenzeka yini. Cheers. Kanti ke kusho ukuthi hayi kwavele kwenzeka ngempela. Futhi nje ngizokutshela iqiniso angenzanga ngisho ikhathi eziningi.
kwasheshe nje kwenzeka engangokuba nalowo relationship ngasheshe ngayilaxaza ngoba sengibona vele ukuthi ngiyithole lento ebengiyifuna. Ngenhlanhla-ke kusho ukuthi nobhuti wangalekho engilandeleni ukuthi ngimyekelane. So akazange-ke nokuthi ngangikhulelwe ingane yakhe. Manje izifo waqala uyona leyo nto leyo waqala wayibheka before because phela wawungenza le ekudeni kodwa ubuye la endlini Phinde futhi uzongcolisa la endlini. Into ekanjalo sithanda sami angeke ngize ngikhohlise. Yayingasekho nasemqondweni. Ngangi-under a lot of pressure, ngithuka ngapha nangapha. Umama ezala ngihlala naye every day. Ngiyinhlekisa nje endaweni ngoba ngisho ekuseni mevuka nje, awu sizothini phela bezela ukudla nje akukho ngisho bezukulu. Uyabona nje umakhelwane, yabo. So nami it was a risk I was willing to take, really, ngingasho kanjalo. Yes, I'm not proud ngento engayenza, but nami kwase kumele ukuthi ngibonakalise ukuthi ngiyakwazi ukwakha abantwana. Inkinga ingala enganeni yakhe, kodwa-ke futhi ngingafuni nalokhu ukuthi ngikuveze. So ubaba lo womntwana-ke wamampela-ke manje wagcine umshiye kanjalo nje, akazi nanokwazi ukuthi akazanga nokuthi ngakhulelwa. Akazanga nokuthi ngakhulelwa. Wajabula-ke umama ezala uma ngabe ngibika ukuthi-ke sengiyithwele-ke. Hayi wajabula, cha ingane impela yafika emhlabeni nje yaba yiqanda. Kodwa-ke uyabazi-ke omama phela. Omama bayazazi ingane zabantu ababo. Yes, inkingi leyo futhi. Yaqala lapho-ke Awu iproblem. Jesu. Mengabe umntwana ekhula esaney'nyanga ezimbalwa nje ayasho umama ukuthi ayi ngeke makoti le ngane wayithathaphi. Hawu. Osakungimangaza-ke manje akasasho ngaloya moya wokuthi mina bengiyinyumba. Uyangehlisela umoya-ke manje uyangibuza. Cha futhi-ke ngiconfesse kumama. Ngizokhuluma nje iqiniso, ngamtshela umama athi mina cha ma kwenzeka kanje kanje, wena uhlezi ungithuka uthi angizali. Uthe mase ngibona ukuthi cha mina kahlehle ngiyazala. Ngase ngenza kanje ngoba ngivikela isithunzi sendodana yakho. Nakhona futhi ukuze ngenze kanjalo ngiyayeqa le ndaba ukuze ngize ngiqome umuntu ozongimithisa ingane. Ubaba ngaba umuntu ongaphilile kahle ekumele ukuthi sisebenzise naye ijazi lomkhwenyana. Okay. Ngaba umuntu ongaphilile kahle njengoba ngidla-ke lamaphilisi ukuthi angiphilile kahle angabi right kuyena naye. Wa-understand-ke naye ngoba ngidla ama-antibiotics asike sisebenzise ijazi. So njengoba ngisho usuyindoda yasemakhaya ibingane ake inganqaba nalolu jazi ukuba ngimthusanga ukuthi uzogula mengabe ilala nami ngidla ama-antibiotics. Bekuthi-ke uma ngabe sesiqedile ngibophe la ijazi ngilibeke eceleni ukuze ngizokwazi ukuthi ngigcine isidoda sakhe. Yisona-ke lesi engasisa kudokotela-ke. Oh, wasuyabona ngaleyo ndlela. Ubaba watholakala ukuthi cha akanabo abantwana. Angeke akwazi ukuthi anginikeze abantwana. Ngigqiba-ke ihlazo nami lomnyeni wami ukuthi akakwazi ukuthi angikhulelise ngenza kanjalo-ke yavela ingane. Uma owayibona ingane ukuthi akuyona ingane yasekhaya. Akazange futhi amtshele undodana wakhe. Uyena umama owathi ngoba ngamxoxela iqiniso lonke ukuthi ngenza kanje kanje ngathi. So the time kade umxoxela wawungena inkinga ukuthi uzomtshela. Cha ngangenayo inkinga ngoba ipressure ngangiyifaka oyena futhi nje ngangasena ndaba sengikwenzile ngine proof nanokuthi akazali ubaba ngizoyikhipha into ithi okay uma wakho expose nakho kunjena ke manje. Yayibona. So ngathi mangabe ngimtshela uma ngimkhombisa mina nama results adokotela ukuthi undodana akatholi abantwana mina ngiyabathola abantwana. Kwaba uyena uthi asimbathiseke manje futhi indaba. Kwaba idea yamamezala. Yebo kwaba idea. Wathi nje singalinge simtshele izomphula umoya impilo yakhe yonke angeke aphinde azizwe njengendoda. Ayiqhubeka ingane. Ngenhlanhla ingane vele kwakuyingane yomfana. So kwakuphelelisiwe kubaba ngokuthi uNdlalifa usekho. Manje-ke uthando-ke lakhula kakhulu usutholile umntwana kakhulu phakathi kwakho nobaba-ke manje. Njoba ngisho nje iqanda elichofoka impela nje lingathinto umuntu. Usemngakanani manje uNdlalifa? Ula ko 6 years umfana wami. Ula ko 6 years okungiphatha kabi nakho konke ubaba ublind nje ngalendlela ukuthi akamboni ngempela ukuthi akusiyena. Kuze kube manje. Kuze kube manje. Into esingiletha la ekhaya ke manje. Uma uneminyaka emibili ngasekho emhlabeni. Okuyena wathi ayimbathiswe lento. Iyangidla. Sukhathele ukuyifihla. Ngikhathele ukuyifihla. Angazi manje ukuthi ngimtshele kanjani ngoba ingane uyayithanda. Vele lengane ayimazi ubaba wangempela naye angimazi ukuthi ngamkhomba kuphi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngaphakathi ngangikhulula futhi ngiyazi ngeke aze ayilahle. Bese lizulu idaba ukuthi lihamba kanje. Kodwa manje ngiyacabanga ukuthi uyadeserve iqiniso ukulaza. Ngazi noma indlela engimthanda ngakhona yini le yenza ukuthi ngibangele
ngifuna ukuthi alazi iqiniso. Ngiyazi futhi ukuthi umendo wami ngawubeka at stake. Kodwa-ke nakhona sekuyi-risk, I'm willing to take. So njengoba ena 6 umfana and uke wakuveza ukuthi ubaba umuntu wesiZulu okhonza kakhulu isiZulu isintu. So ngesikhathi sokwenzelwa kwembeleko nani umntwana mayifika sameqa kanjani leso sigaba leso? Insila yokuba umZulu iyasalelela noma ngabe kuthiwa usuneminyaka emingakwazi emakhaya. Ngikuthathela lapho lokho hayibona sebeyiphilela kakhulu isilokishi engakhulukazi nanokuthi phela ngimthole ngishadile umntwana azikho izinto eziningi ade kufuneka enzelwe zona vele wale ekhaya ufikele emshadweni. Hayi ngicela sizame ukumthola ubaba hayibo. Inzima na indaba. Hello. Sawubona baba unjani? Ngiyaphila ma unjani? Siyaphila nathi ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from iBlack Life TV kuhlelo esithi sikhipha imfihlo. Oh, okay. Ngihleli nonkosikazi wakho lana ucela ukukhulumisana nawe bengicela nje umuphi isikhathi. Alright. Alright. Cela ubeke speaking. Sawubona Cela ubeke la mic. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukwenze njani lapho? Nkosi yami. Umyeni wami konakele ungixolele kakhulu. Indaba. Kusho ukuthi lana baba kukhona into engasakwazi ukuphila nayo iyangidla kakhulu. Angithi ubaba uyakhumbula ukuthi like ngangifikile nje ngiganile lapha ekhaya bengingabathola abantwana eside isikhathi. Ya ngiyakwazi lokho. Uthe-ke nami ngoba ngishawa yipressure baba ukuthi abantwana angibatholi angazi kwenzakalani noma she's always on my case engithethisa ebukisa ngami emphakathini. Ngagcina-ke baba ngihambile ngawe yi-check-up kudokotela ukuthi ngiyakwazi ukubathola abantwana noma angikwazi. Udokotela wabe siyakuqinisekisa-ke ukuthi mina abantwana ngiyakwazi ukubathola. Ngabe-ke sengiyasaba-ke baba ukuthi nawe ngikuthathe ngikise kudokotela ngoba ngicabangela isithunzi sakho. Ya. Ngalesi sikhathi ngithi angiphilile ngidla ama-antibiotics ngicela sisebenzise ijazi lomkhwenyana. Kwakuyindlela yami leyo ukuthi ngithole isidoda sakho ukuze siyohlolwa ukuthi sona siyakwazi ukwenza abantwana. Awuqhubeke ngalela. Udokotela wakuconfirma-ke baba waqinisekisa ukuthi umyeni wami akakwazi ukuthi angiphe abantwana. Ngase-ke ngazama ngenye indlela baba ukuthi kuvele usinqobile. Wenzani? Awu Nkosi yami baba ngicela singabe sisayichaza yonke leyo nto lana kodwa Ngifuna ukwazi phela ukuthi le ngane lena iyavela kanjani pho. baba nganginqena ukwehlisa isithunzi sakho nginqena ukuqeda ubudoda bakho. Ngitshela ukuthi le ngane ivele kanjani. Ngayithola komunye umuntu baba. Manje lento ukhetha ukuthi ungitshele yona emaredweni awuzongitshela mina la. Bengingazi ngizokuqala kuphi ibunweni wami kodwa uma njobe esadlula emhlabeni ubeyazi lento ngakwazi ukuthi yena ngigonyuluke kuyena. Ubese umama-ke wathi angingakutsheli ngoba ngeke izikuphathe kahle asimgcina usinqobile owasekhaya. Ngizocela ukuthi lelo daba uphinde uliqale phansi usungibona ubuso nobuso. Ngizokwenzani kahle ngoba lento eshoyo ingiphatha ngekhanda njengamanje ukuthi wena wathi mawuhamba yakudokotela uyothola ukuthi mina anginayo inzalo awubuya ngizohlala naphansi ukhulume nami umyeni wakho ukuthi nginanenkinga umyeni nenkinga enje. inkinga yami baba phela wawungafuni ngisho ukuya nje. Ukuthi ngenze njani wena uyasuka kudokotela uyahamba ya kwenye indoda iyakumithisa bese uthi mina ngizomkela leyo nto leyo. Ngiyaxolisa baba kodwa ukuba khona kwasinqobile kwakwenza ukuthi ube indoda ejabule emhlabeni. Ngenye mina ngibe indoda ngosinqobile wenye indoda bese ngijabule-ke mina emhlabeni. Ngangazi baba ukuthi ngeke uzukwazi ukunginikeza yakhe ingane kodwa ngiyaxolisa kakhulu baba mina sekungcono ngaphakathi ngoba sengikutshelile manje seyingakhulumeka-ke kahle sengikubona ubuso nobuso bengingazi myeni wami yobo bengingazi ngizoyiqala ngakuphi.
wenza kanje maSingobeni awubuye uze lapha ekhaya sikhulume kahle lapha ekhaya ngizobiza nomndeni futhi wakini ngibiza nomndeni wasekhaya bayilalele le nkulumo oyisho kumina kwamina ngenza ngifike ushukela ngizobiza umndeni wakini nomndeni wasekhaya abantu abadala bayilalele lento oyishoyo wena kumina ngibona bazoyizwa kangcono kunami. Ayikho inkinga baba, ngilungele ukuthi ngingathatha noma isiphi isigwebo engingasithola. Okubuhlungu nje ukuthi noma wakho akasekho emhlabeni okuyena wathi asigcine lento iyimfihlo ngoba nawe wayengafuni manje ukuthi ungamfaki kulento uma uyiqhomlela ungamfaki nje uma lento kungola kwakho wena lokhu owakwenza wena futhi nje angifuna ngiyikhuluma leyo cingo le futhi khona ubusuku nobusuku ngikubona lento le ngibuke ebusweni ungitshela lento ongitshela yona angifuni ukuyiqeda leyo ocingweni. Kodwa-ke baba ngiyacela wehlisa umoya phela ngiyasaba ukuze ekhaya manje. Umoya yiphi into engehliswa umoya iyondliswa ingane ngene yayo. Ubona-ke baba manje mangifika ekhaya ungibulala ngizokwenza njani mina ngcono ngazi ukuthi ngisamukelekile ukuza lapha ekhaya ngiyichaze kahle le ndaba. Wena umfazi wami ngithi Ngiyabonga kakhulu mina. ubizwa yimina woza ekhaya ngizoshaya ucingo kini ngishaya ucingo nasekhaya bahlangane yombili emndeni uqale phansi ukhulume lento oyishoyo usuma wami ngamfaki lento uma uyiphungele manje angifuni ukuphazamisa uma wami manje. Ayikho inkinga mnyeni wami ngikulungele lokho kodwa-ke mina ngizothanda ukuthi ngimfake uma ngabe sengilichaza lonke udaba ngoba phela yonke lento yenziwa yena. Awubuyeke lapha ey'ntabeni uze ekhaya uzokhuluma kahle lelo daba ngiyabonga. Yebo baba. Engazi ukuthi uganuni wabo uzizwa kanjani pho usukhulumile? Ngikhululekile mina ngaphakathi. Ngangazi vele ngiba ngishilo ngathi umuntu wasemakhaya ukuthi uzoba kanje. Vele wayengekafuni sekudokotela. Lokho wayengekaza kufuna. Anginankinga-ke ngoba mina umoya wami ukhululekile. Futhi noma kungenzakalani ngizile la uzokwazi ukuthi kwenziwe yena njengoba ngike ngambusisa ukuthi ngingeza yini ekhaya ngiphephile yini mangize ekhaya. Cha ngizoya ekhaya ngikulungela ukuthola noma isiphi isigwebo engizosithola kodwa-ke ekugcineni naye mekwenza ngiyazi noma ngasho ukuthi uzobiza umndeni nani nani uyazi uzobe ezehlisa isithunzi yami usanokwenza ukuthi angakwenzi. Manje ulinda ukuthi uSinqobile akhule azabe neminyaka emingaka uzomtshela ukuthi kahle kahle igazi lakhe akusumnyeni wakho? Cha uSinqobile ngeke ngize ngimtshele ngoba uzokwazi ukuthi owasekhaya uma nje. ngabe ubaba eqhubeka emukela ngeke ngize ngimtshele umfana wami ngoba lokho kuzomkhubaza umoya ekubeni vele yena uma engakadluli emhlabeni wangitshela ukuthi noma ngabe kuthiwa-ke ubufebile emakoti umnyeni wakho ekwazi ukukutholisela abantwana. Izulu sithi ingane oyithole uganile lapho kulo muzi ushadile ingane yakho. So uSinqobile angifuni nje ule ngimntantisa ngimyisa kwezinye indawo angazazi ingane yayikhaya. So-ke njengoba ubaba esazi mawubhekile sezoba njani ubudlelwane bakho naye uqhubela phambili? Ukuza kwami lana mina benginethemba lokuthi ubudlelwane bethu buzoqhubeka. Kodwa futhi ngisanalo ithemba ngiyamuzwa nje efonini ekhuluma kanje. Ukwatile manje. Ukwatile vele okwamanje kodwa into ezodlula le ngoba ubaba uyindoda ehloniphiwe ehlonishwayo endaweni. Ukuthi abantu bazi ukuthi nje ukhulisa ingane engeyona yakhe ekunye lokho. Uwesike mase bazi ukuthi vele akazali. So naye uzofuna ukuthi ayivikele isithunzi sakhe lokho ngiyakwazi. Usayidinele nje okwamanje sofike silungise lento ekhaya ngoba naye uyahlonishwa endaweni akafuni ukwehlulelwa isithunzi sakhe. Ungathini kwashadikazi abasha abasanda kungena emshadweni abangamthola umntwana? Kunzima kunjalo bantakwethu ukuthi sikhulume nabayeni bethu. Ngingasuggesta nje ukuthi umyeni wakho umtshele whatever decision usudecide ukuyenza kodwa mutshele noma engezwe kangakanani ngoba ngiyacabanga nje ukuthi baba kubo umyeni wami ngamtshela mhlawumbe sasinga-adoptha ngisho ingane. Kwesinye isikhathi ukuzenzela i-decision uwedwa vele kuyazona izinto. Mina iphutha lami lokuqala engalenza ukuthi ngingakhulumi nomyeni wami kodwa ngikhulume nomngane. Umngane ukwabalula-ke nje ukuthi avesana athi hayi zama u-1 no-2 kanti siyalahlekisana. Ngoba kube sasingalahlekisani angabe lento ayingidle kangaka ngaphakathi ngize ngiyikhulume kanje. Siyabonga kodwa ukuthi ube nesibindi today esivakashela kuhlelo lethu wakhona ukukhulumisana nobaba. Ngikufisela inhlanhla nje kukona konke since engekho right but-ke inqubekela phambili right. Ngiyabonga kakhulu. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye.
Live TV.